Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubabazwa Isihluku umzukulu egenca ebulala ugogo wakhe ngefoshela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Balokhu bebabaze njalo abantu endaweni yakanongoma umzukulu oneminyaka engu-24 ongadelelanga igama lesibongo ugenca wabulala ugogo wakhe ezakha kwanongoma kaZulu Natal. Kuthiwa ubemkhuza emosha amanzi yena wathi uyangibhedela, wabe sethatha ifoshele wabe esemgenca kanjalo emva kwengxabano ababe nayo ngoba emkhuza ngokuthi engamosi amanzi. Umzukulu lo ongadelelanga kubuya ukuthi usekhalelwe ngamasongo kaSigonyela. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha esikhundleni zokuxhumana. Ulaki intshangazi uthe kanti kanongoma ziphi izinsizwa zakhona zemphuthumise ebhasini lezulwini ngokukhulu ukusheshsha. Uthi abanemkhizi uthe eminyakeni engu-24 ngabe uyasebenza usoqala ukuzisebenzela ufeze izifiso zakho. Manje ukungabe bikho kwemisebenzi yikho kwenza izingane zibe busy zihla zenyuka notshwala nesidakamizwa. Yikho phela konke kuthe be kwaphela nenhlonipho. Amahle Mbuyisi uthe ubulale igugu nesibusiso sakhe sonke nje siyafisa ukuthi sibe nogogo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ngibambe evidweni elandelayo.